Thokozani bogogo nomkhulu salukazi endoda lesugogo bathi nembatha. Wegogo lapha kwayenzeka ukuthi ngaphuphumelela isisu noma omunye athi gogo mina ngasikhipha isisu futhi ngakwenza konke ngahamba ngayoshweleza ekhaya ngashwelezela ekhaya ukuthi ngakhipha isisu ngagezwa ngembuzi ngahamba ngayesangomeni ngayogezwa ngahamba ngayokumthandazi ngayogezwa ngakwenza konke lokhu kwakuphuma kuthiwa ngakhipha isisu noma ngaphuphumelela ingane. Kodwa into engixakayo gogo lento lena ayiyeki ukuphuma mangiya ebantwini kwesinye isikhathi ngangitshena ukuthi abantu sebedlala ngami manje na kanti hayi abadlali ngama abantu lento lokhu yaphuma kodwa nami ngiyabona ukuthi azange ngikwazi ukuphumula engqinambeni lezi engibhekana nazo mayelana nokuthi into zami zingahambi kahle nje into zami zibhede indoda ayihlali umuntu wesilisa njena into engasayazi nje empilweni yami ukuthi yahlala umuntu mekuthiwa uhlale u3 months lo muntu loyo ngithi hayi mhlambe sokuyena ozongilobola ithi iqala nje inyanga yesine umuntu akhala amaphepha. Salukazi sendoda ngenze njani ngiphahla kanjani uma isimo sinjalo? Ngani zakwethu into ofanele uyenze lapho dadewethu wena umuntu wesifazane kufanele ukuthi uphahle ngekhandlela elipink nekhandlela elimhlophe. Ngisize uwalandelise njengoba ngiwabekile lamakhandlela njengoba ubona ivutha kanjena elipink esandleni sokunxele elimhlophe esandleni sokudla. Kungani salukazi sendoda sisebenzisa ikhandlela elipink neliyellow? Ikhandlela elipink uma uphahlela isimo sengane ilona elisuke limele isimo sengane. Ikhandlela elimhlophe ilona elisenda imessage strong ukuthi leli khandlela lengane okhuluma nayo yini lena ofuna akwenzele yona. Khumbule ngane zakwethu this is going to be a series on its own. So namhlanje sikhuluma ngokuthi leli khandlela leli elipink sithi li representa ingane, whether wayikhipha ngeabortion noma ingane eyaphuphuma eswini. Leli elimhlophe usuke ucela ukukhanya ukuthi into zakho ucela zisuke ebumnyameni, into zakho zimnyama. Nawe uzokwazi phela ukuthi ubonakale ukwazi phela nawe ukuthi ushelwe njengabanye abantu besifazana. So it's very important ngane zakwethu ukuthi lezi ibani moyikhanyisa kanjena ungayifaki impepho. Ngisize ngane zakwethu le khombo lena ayifaki impepho ngane zakwethu ngoba uma ufaka impepho uzobe ususukumisa nazo zonke izingane ezaphuphuma la ekhaya nakho konke okubi okwaphuphuma la ekhaya mhlambe nezise zakhishwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi noma wakho imbala wake wakhipha isisu uzoba usuphakamisa nalokho. So it is very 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 important ukuthi ukhumbule mwenza le khombo lena ukuthi awuyithinti impepho. Le khombo lena ngane zakwethu uyisebenzisa ngo12 ebusuku anywhere la uhlala khona. Uyavuka nje ngo12 ebusuku ngane zakwethu, uyakhuleka uma ukhuleka uma uthanda ukukhuleka bese ushisa lamakhandlela wabeka njengoba ngiwabekile bese uyaguqa ukhulume nengane. Mntanami ngakwenzela konke athi kufanele ukuthi ngikwenzele kona, ngakugeza ngayibeka izathu ngaxolisa ngashweleza kuwena. Ngiyacela manje mntanami ukuthi ngicela uze nokhanya empilweni yami, ngicela uyikhanyise impilo yami uwamukele nazo zonke izinsebenzo ezike zenziwa phezu kwami. Lapho usuke unxenxa ingane ukuthi yenzeni ingane ibe yisibani esihle empilweni yakho. That's it. Le process lena ngane zakwethu ngoba kade ulokhu uhamba in uyenza kathathu uyenza for 3 days zilandelana
le process lena akuyona iprocess ingane zakwethu efuna uyenze once off, angeke isende a strong message enganeni ukuthi lengane lena wena uthi njengoba uthi uyashweleza kuyona right, ekushwelezeni kwakho kuyona uya nje lapha uyakhuluma once ucabanga ukuthi izinto zizoba right just like that. No, ushweleza for 3 days izilandelana. Definitely, most definitely within 7 days sizoba khona isibonakaliso kuwena lapho ingane izoyiveza khona ukuthi iyakwazi ukuthi kwamukele lokho, noma uma kukhona into esafanele yenziwe, noma uma lensebenzo lezi zonke adwenziwa zona azange zisebenze, ingane ke izoba isiyibonisa, noma kube khona isibonakaliso esizokubonisa ukuthi no umuntu okuyena ofanele akusize ngalento kahle kahle kwakusibani bani. Ngane zakwethu isalukwazi sendoda lesugogo bathini Mbatha, ngivuka nayo le khombo lena namhlanje njena ngane zakwethu. Isalukwazi sami singibonisa kusho ukuthi esibonakalisweni ngibona abantu bafika ekhaya bazokhuluma nogogo bathi bazocela usizo. Ugogo bese abanika le khombo lena ukuthi nansi into efanele bayenze, yena ngeke asabageza ngoba sebagezwa vele, akazi ukubaqola fanele bosenza le khombo lena so that izinto zabo zizokwazi ukuthi zivuseleke. Iyona ke khombo enginika yona ngane zakwethu engishare nani. Mina ngangitshela nje ukuthi lento lena yayingifikela nje, nginika omunye usisi wayifikela ekhaya cishe ngokwakunyaka ophelile. Washo lo sisi lo ukuthi wathi njena eva leyo khombo le izinto zavuleka, engazathi ulande izigubhu lezi enizibona emsama, kanti bekangalandanga zona izigubhu, bekalande isimo sokuthi echazeleke ukuthi engenze njani isimo masinjena. Saluka sendoda umavula kuvala emzini amanye amadoda, uLocksmith, uAnti Usha, noma ngambiza ngombelethisi kukwena lokho. 0828334063 0828334063 gogo@bathinembatha.co.za www.bathinembatha.co.za. Inkosi ithela umusa. Thokozani bogogo.